Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizongiphethe uSicelo bringing umuntu wakhe uPhila. Let's get into it. Sanibonani guys, igama lami uSicelo. Ngize kule show ngethemba ukuthi izongisiza. Ngifuna ukutshela umuntu wami ukuthi ngifuna umntwana because angikhona ukuthi ngingahlala ngingabi nomntwana, so angazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Sure. Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngizongiphethe uSicelo noPhila. Alright. Ngiyaphila nobhuti wami. Ngishapu. Uyamazi lo muntu engihamba naye? Hawu umuntu wami. Okay, ngiyakubona uyajabula uma umbona. Tell me about umuntu wakho. Umuntu right. Ngizana naye event in Pride. It's been 5 years sizwana. Oh, okay. So, ish. Besides that, umuntu onjani like wena? Umuntu ongijabulisa kakhulu, umuntu wenza nje inhliziyo yami ismell sizwana isikhathi eside. Nithi nihlangane ku-Pride? Ku-Pride, yes. Okay. So what did you like about him? Ngithanda the way ama-tattoos akhe angakhona ibody yakhe. You-understand and like namanje nje sisazona, so angazi ukuthi kule show ungiletheleni, but I would love to hear. I-personality yakhe, what do you like? She's a dramatic person, hey. What I can say a lot. Okwesibili engakusho umuntu othanda like umjive nokuphuma ama-out, but like ebantwaneni kakhulu like ngiyambonisa like abancane. Oh, okay. So Sicelo, anything you want to tell me about umuntu wakho? Umuntu osharp, umuntu nje sithanda ukuzela ama-eventini and stuff. Ngithanda le bajive ngakhona. Yeah. So okuzawa kwami kule show I think izongisiza kakhulu because man khona ngizokhona ukuthi ngibe nesibindi sokuthi ngitshele. No, okay. Now ungamchazela ukuthi umletheleni ku show ngoba ngiyakubona ngathi ufuna ukuya khona straight before. Ngifuna ukungena khona. Okay, now ungamtshela ukuthi umletheleni kule show yethu. Yo, baby wami ke angazi uzoyithatha kanjani, but ngilethe kule show because ngifuna ukutshela ukuthi sizona for isikhathi eside, but mina I think ngizofuna umntwana. And indaba zama invictor ngikhona ukuzisebenzisa because I want to say imali and stuff, so angazi if uyithatha kanjani, but I think we must just do it the way ngakhona. Hawu sikazi sonke lesikhathi maka like I think singam-adopta. Wena ucabanga kanjani Sicelo? No, ngifuna okowami. Okowakho? Ngiyaxolisa for ukutshela kanjalo, but like ngifuna okowami. Ngikhona uku-adopta ekubeni ngiyakhona ukuthi ngingamyenza umntanami. Yo. So askisi for ukuthi mangabe ngiyakhetha or anything like that. Like angihate ngiphula inhliziyo but I don't understand. But ngicela understand ngoba ngikhuluma ngendaba yomntwana then siyayiceda masiqeda lapha. Hayi ukuthi loyo muntu ngizoba ku relationship naye. Ngisifunela nje umntwana, but obviously we gonna be able to communicate. We understand the way you show khona manje wena ngamanye amagama uyizama ukungichazela ukuthi like ufuna okungowakho, usho like yomela ukuthi uyenze nenye umunye umuntu. Wena like mina ngitshela ukuthi like sim-adopt, you don't think it's the right thing. But angeke ukhona ukuthi ungiphe musi. And lento zama-adoption and stuff simosha isikhathi. Sesizona isikhathi singaka. So you guys have never spoken about this before? Is this the first time umtshela ngale ndaba? We have spoken about this before. That's why even nami ngimangele. So but ngicela understand, if only you could be able to help me out. Bungakhona. But in this situation ngicela sifake umuntu wes3 at least for that and then besibe sharp. Wangeke ukhona? What are the reasons? Kuyomela ukuthi sithathe ama-sperms ethu sifake komunye umuntu. How about like si-adopt umntwana onganabazali? Baby mina ngizofaka wami lapho. Mina ngicela nje understand nje because yabona into zizoba simple. I can't. Ngifuna owami ofana nami. So lento ku-adopt hayi ngibona ngathi izongimosha isikhathi. Okay, wena wawungafuni with the decision or the idea of yena abe nomntwana? Hey, umuntu wes3 butwami. The only problem is the third person lo azoba nayo intombazana. Yeah.
What do you think? Do you think they'll fall in love or? Exactly. Iyela lapho. Obviously mina ngi-too insecure. Ngisikhule kakhulu. Kanti isn't not angithi akasho he didn't say they're gonna be sexual. It's only gonna happen one time. Okay, it's gonna be sexual. I know ukuthi vele sengifethele ngaleyo ndlela ukuthi ngiyazifila. So ngicela ngiphele opportunity. Ngicela opportunity ngiyacela. Ungangimishila isikhathi. Okay. Ngiyazi ukuthi So the issue imali ukuthi imali ukuthi nizoyenza ama-invite and all that. So if the money was there, would you agree to a decision? Even though I think in my case. Well, in your case, ufuna igazi lakho. Yes. Imali sisaphi? Imali ungastress ngendaba zemali. Mina ngizozifunela nje leyo candidate. Any candidate akhona seyikhona. Mara into engingayizwisisi. So that's why bengitsafa ukutshela of C2. Bengifuna ukutshela nje showini kahle because I know ukuthi umuntu osihlanyelayo nje vele. So yabo. Kanje we understand the situation ukuthi yenzakala kanjani. It's only gonna happen once and then leyo muntu leyo obvious kuzoba i relationship yokuthi sikhulisa umntwana sakho parents nje kuphela. Because angeke ngavela angiphena then siyamkhulisa ngimkhulise nawe. Ezinye izinto kumele understand. Ezinye izinto kumele understand mfethu. I get you and nekukunye ish. Ithi ngikuphi ithuba? Ngimuphe ithuba sibone. But like it seems like when you're not into the idea of lecture yona ngathi uyangala mina mengikule adoption. Adoption. So ngiyabona like So you have once thought about ukuthi nibe nomntwana vele? No, we once talked about this. So adoption but like ngiyambona like the way ngiphendula ngakhona. I say yeah, he's not in for it as much as my son told like ufuna ukuthatha isperm sakhe asifake komunye umuntu wesithathu. So the saying like ithi ngizama ukumupha ithuba. What chance are you giving? Yeah, isperm sakhe sihambe nemali if yena uzokhona ukuyenza into leyo kulomuntu wesithathu. And then are you gonna still love him the way? Yeah. You willing to give him that benefit of a doubt? Yeah. Ngiyakubona wona ukho serious ngale nto le. Serious. Uyithatha ngoba sila eshowini. Ngiyakwazi wena ukhuluma anything. When from after the camera show, cuts. It's not the ways. No. Kuzochangea. Nasemehlweni ngiyambona mangikhuluma naye. Akusumuntu understandayo le. Ngoba uvele wavuma nje kuphela so easily. So easily. Oh, he's not akusumuntu so vele. Akusumuntu so ngiyamazi le muntu uyazihlanyela. So okay, just say what's in your heart ngoba into afuna ukuyazi leyo ngoba we can see ukuthi mina ngibhlungu enhlizweni. Ubhlungu bakho ngifuna ukufila ukuthi kubhlungu but you're not showing anything. Ngifuna ungiphe le nto leyo ukuthi like okay sharp nanoma ngibona ukuthi ungitshele le nto ungitshele yona. But it was coming from someone who was hurt. Okay. So when I bonisi any emotions uthi nje I accept but ngiyakubona ukuthi awusukuloyo muntu loyo. Maka sicela mina ngi-understand. And like kokunye ngikuthembi nalesifebe leso oyosinikeza sona lama spams lawa wakho. So mina ngimele le nto leyo mina. Ngiyacela mfethu. Like mina ngimele le nto leyo yakho mina. Kanjani? Kusho ukuthi angithandi. Ngiyathanda but like ngikuthembe kanjani? Ngikuthembe kanjani nale ntombazane leyo? What do you mean trust umthembe kanjani? Angithi he's gay so angeke abe nama feelings vele towards. Namhlanje like lo muntu lo. Hayi. Nawe umthembi. So nithembani how you guys in a relationship ningathembani? As much as sifaka umuntu wes3 manje and this is my first time njengoba nginithina la showini so ngizwa like ingqaka. So but mina bengithi kule adoption so yena ufuna ukuthi like ngiunderstand le yakhe ukuthi like ayenze isperm donor. Ngifuna ukusibona leso sifebe leso. Do you have someone in mind mhlawumbe amaziyo ugirl wakhona? No ugirl ukhona vele. Uyamazi? Akamazi again. Yeah, understand. So it's better ungamazi. Uyolala naye or like benza kanjani? Yeah, izovela ibe kanjalo. Wena uyolala naye na? Izoba kanjalo. Uzolala naye. Kanti yini? Like ukibela phezulu kwakhe? Hayibo. Kusho ukuthi I understand mfethu. So now what do you think? Bocabangani? Bocabanga kanjani? Mina mengisitshela ukuthi like uzodonate nje. Yeah, I understand. So like kusho ukuthi kuyomela ukuthi amkhwele le ntombazane leyo. Ngiyacela ngicela understand le opportunity le ngifuna ukuyenza. No. Izo benefita mina kahle futhi.
understand sometimes mangikhuluma nawe. Ngicela uyibone intombazane leyo. So if uyayibona kusho ukuthi uvumelana naye Yeah. ngale. Yeah. Just because ngiyamthanda sinesikhathi eside sona. Yabona sozongifaka ezinye izinto. Lo muntu uyamazi. Useyamazi manje. Eish. Sicela. Ukumbona. Bese sonke ku-event and uzoyithatha ngathi manje ngoba uye wangibuza that day ku-event ukuthi ubani but azange ngavele ngayi-brush off so ngicovele ngitshele once. Okay. Go understand ngiyacela. Ubona isithombe sicela. Benishuthi ithombe. Yeah. Okay. Ngefoni yakhe. Developer man. Oh, okay. Yeah, you know. Social media. Do you have isithombe salo muntu? So ufuna ukwenzani mawubona Siza isithombe? nawe. Ayi. Uthi intombazane le meyikhona event. Don't you think which one are you not knowing it's better than you knowing? Ngono mangazi, mengazi. Mongazi like because if he shows you the picture khona manje and then what if umuntu close? Yo, ayengihlale ngaguli bhuti wami. Ngicela usibone isithombe yangi. Yes, never. Who's that? A close friend ethu sikhula naye ehlele kaSlam uGugu. Why you decide ukwenza isaroke noGugu? Ngicela phone yami. Why you decide ukwenza isaroke noGugu? Yo. Hayi mfethu. Who's Gugu? Umngane wethu. Uyu umuntu ezoba right for lento le. Uyu umuntu ezoba right for lento le. Hayi. When I understand sometimes umuntu makhuluma nawe. Manga like okay. Wena like ukuthi unikezele opportunity into eyi-1 nje ngiyaceda fast. Manga for isikhathi singaka. Angazi mina why ungafuni ukuyi-understand le ndaba le. Isikhathi singaka 5 years like lokhu ugcina lento le khona uzoyikhuluma manje like unethi TV maka. Izoyenzakala once mus. Izoyenzakala once. Okay sicelo yini ekwenza ukuthi uye kuGugu ngoba athi uGugu yamazi nikhule naye. Dala mina noGugu besikhuluma le ndaba. And dala ngisitshela ukuthi like vele uGugu like uthanda ngapha nangapha. Asumngane nama-gay. Kusho yena noGugu like dala bayidecide yonke lento le. Sometimes now how did you guys come to a conclusion noGugu? Bengithe vele ngizomtshela ngamtshela uGugu ukuthi hayi ngizom-explainela ngimtshele yonke into because it's gonna make everything. No ngiyasho uGugu ukuthi avume ukuthi abe nomntana wakho. How did that come about? Nami ngijabula ukwazi like kanjalo. Isuka like leyo kuba long story but yabo to cut matters short bese si-reach the conclusion nalo muntu lo. Obviously he was never gonna understand. He was never gonna understand. So that's why ngivele understand namanje ngiyazama just because ngiyakuthanda 5 years yonke like but wena mangabe uyangithanda uzonginikeza this opportunity ngicela unginikeze this opportunity mangabe uyangithanda ngicela unginikeze this opportunity but mina yini ngathi ikwatisa uGugu like me angizange ngicabanga ukuthi like uGugu uzoba into ukuthi like naye uzofuna ulala like abangani. Ngimazi kumuntu ungani wethu like into enzakala like manje nofuna ukuthi like amenze lo mntwana. So nukwatisa ukuthi like lo muntu afuna kuba nomntana naye uGugu. Exactly my point because umuntu esiclose naye. uGugu ni close naye like in what ways? Like samba sonke ama events like she's a lesbian. So silently like ngimangele yena ufuna ukuthatha isipeni sakhe asifaka kuGugu. Lo muntu uyangisiza like lo muntu uyangisiza understand lo muntu uyangisiza kudala yaqala mina like kana wena ngikuyiqeda indaba. Angeke ngize ngikhone. Ngikuyiqeda indaba. Lo muntu uyangisiza. UGugu is both your friends. Is both your friends. Last week mina wayangakhulumanga about le into yabo dala iqalele. Dala angeke sikhona uthola omunye umuntu. That's why bengafuni ukuthi singakhona uthola omunye umuntu. Angeke. Hayi. Why ungafuna omunye umuntu? Because le ndaba lezo sathi it's gonna take longer. Mele ngiyethola omunye umuntu ngenze so awasithi umuntu khona la. So uGugu just agreed to what you told. I've always told her this. Or you've been speaking about yes, it. Bese umuntu wakho ngapha you have never said anything I've ngayo. never said. That's why I came to the show to tell you. Ngize kule show ukuthi ngizokutshela mfethu. Manga menginaye like mina last week ukuthi bona kanjani mele uunderstand lento engikhuluma ngayo. Mina ngiyimele. I'm mfethu mina kampani sekele. Kampani uye relationship ngendaba ukuthi yeah because mina ngiyamfuna vele umuntu uzongipha. Ayeke ungipha yini? Wena ngathi awusunderstand mfethu. So when you wanna rather leave a relationship ngendaba ukuthi like you want someone else. Ngizomthola lo mntana lo ngisenzokukhulisela yena. Uyangishiya. Uyana kanjani I understand wena. Ayikho into ongathi uzoyi-understand. Uzo-understanda ini? Okay. So if Bera understand that you would
hayi mfethu la bengeke understand ngibona ukuthi uzofika la lento le. So with you thinking of telling umuntu wakho about uGugu, what were you expecting from I was yena? expecting things like this ukuthi bengeke sibe ne conclusion uzongitshela ukuthi ayifuna omunye umuntu. Hayi mfethu mina I want out sharp. You want out of this the relationship. Okay. So uyavumelana naye that Ngiyavuma naye. Ngivumelana nento eshoyo. you're going your way. Now we are My sharing. ways. And then uGugu, are you still going to be friends with uGugu? Angiboni angihlanya ngifuna ukumbona. Ukwenzeni uGugu engaka ngoba ngathi you don't like this person. Lento le into secret last week menginaye One thing ngibona namhlanje ngathi lesishowini understand yona. and like why yena afuna yena angafuna omunye umuntu. Uyabona ukuthi like khona into ehambayo between bona. Ngizomthola kuphi omunye umuntu? Singamthola intombazane. Hayi ungayinwebi lento le mfethu. Hayi ungayinwebi lento. Okay, mina like ngiyahetheka ukuthi like mangizobonana like noGugu. Uyazihetha, Nisisa understand uyazihetha, ekubeni mfethu. close friend yethu. Like Uyazihetha. into kimi as a gay sexuality sesithu. So sicelo akahlala noGugu mina uGugu ngizosidila naye. Ngoba ngibonile ukuthi bengizoyidinga yena uGugu ukuthi angisize ngale ndaba le. noGugu mina ngizodila naye. So that's your conclusion now. Yeah. Hayi it's fine ke. Nami ngizoyenza lento engifuna ukuyenza mfethu. So you living in relationship Yeah. in your 5 years? Yeah, I'd rather leave my relationship because like nami ngiyamfuna umntwana edene naye ungiphe wena. Askizi. Okay. So it is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.